Ushiyane imibono ey'nkundleni zokuxhumana njengoba uTamara esejikelwe ngisho naye Ladies House imtshele emakhaleni ukuthi akakwazi ukubonga, bekufuze emnikeze umyeza ingxenye yemali yokubonga ukuthi uye owamsizayo ecela abantu ukuthi bemkolekele imali. Wey'ngane zakuthi ngale nje ukukhuluma kakhulu, ngicela uma ukuthi uyavela ikhasi, ngicela wenze okufanele ucofa u-subscribe ulakhe bese uphinde uphawu lapha ku-comment section. Kanti-ke nansi inkulumo kaMamthembu ekhala ngesenzo sikaTamara. All in all guys, mase siyeka ukudlala nje sibeka ama-jokes eceleni. Akekho umuntu ongangenzela u100,000 noma u50,000 then ngingabi na thank you, ngiwumlinde aze awucele udanki. Niya-understand? And nalento yobuntu ibalulekile, ilabe kufanele nibone khona ukuthi le ngane ubuntu ngenzeka ukuthi vela inabo. Izinto ebezikhuluma zokupetulula ineka abafazi bapetulula amapitikothi nezidwaba ngendlela ebibika ngayo. I-content yakhe yes ibizwakala, but ezinye zezinto ibizibeka ngendlela engamele izibeke ngayo. So asilindeleke ukuthi umuntu onjeyana abe nonembeza nobuntu nozwelo. Uya understand? So if ube nobuntu nozwelo, le ndaba le yemali nebhaketi bingeke iziphumele obala, bese ngeke sazi thina boMamthembu ukuthi yini kahle kahle siyithukelwayo. Anyway, masibuyele eqinisweni, beside ukuthi osiyamyeza bagcine besebenzisa oMax ukuthi basithuke basibize ngazo zonke inhlamba in the name of imali. Masikubeka eceleni lokho, jokes aside njengoba ngichaza, ayinabo ubuntu lengane. Akekho umuntu ongangenzela like 50,000 rand or 100,000 anxenxa abantu ukuthi bangidonate kuze kuyofika kuleyo mali. Mina ngingakwazi ukukhuluma nalomuntu eceleni ukuthi you deserve something, ngicela ukubonga, engayicelanga bekungafanele kuze kufike ekutheni kufanele kuze kukhulunywe ngemali zama-drink, bekufanele kube yi-offer yengane ukuthi mina ngafona nga-offerisha ubani ukuthi hayi ngiyayibona le bus manje ukuthi hayi iyawa, and then manje sengifisa ukuthi ngikubonge noma nangu 10,000 okanye nangu 5,000 ngicela uphuza idrink. Bese ke sekuduma izulu ke manje ukuthi unqabile lo 5K, wathi ufuna more, wathi ufunela nabangani bakhe abawosibanibani. Yiko ke manje sengimbhadlaza ekutheni awuthi ngikhiphe lama-VM. Anyway, ugeli bakwethu umngani kaMakagushi akanabo ubuntu. Makagushi awukhulume nomngani wakho umfundise lento ekuthiwa ubuntu. No matter imali yayidonethwe ngothando, but uyachaza umntwana ukuthi beleke kuveza umyezi ukuthi kufanele sijabuleni sonke egcineni kufanele sijabuleni sonke. Kanti yini eyinkinga ngenjabulo bakwethu? Yini eyiproblem ngenjabulo? Ngimemezile ngafuna abantu bakudonatele and sekufanele sobayi2 sikhulume in private ngasese. Uyazini ngikusendele lapho u10,000 usebenzile mfethu, umemeza ungalali, ivoice yakho ingithathe yangibeka kwelinye izinga ngale kokuthi umyeza azayocela. Ayinawo udanki nayo lengane yenu bakithi, kodwa ke nilayekile, niyagileka. Team Tamara usufana noNkulunkulu kumina, ufana nobaba kumina. Azomdaxaza amadoda lo mntwana, akawazi amadoda. Unomona Mamthembu, umhobholo wakho, ngiyawuvuma unomona ngoba ingane isidonate. Guys, nanokukhulumela umyeza akho ukuthi bekufanele vele ayithole idrink, senginomona futhi nalapho. Hayi guys, hayi nina nehlule, nina aniyazi nje into right nento wrong nina. Yabona nje, hayi